Thula Makwande, usamukelsisiwe Xulu indodakazi yaseSiyoni. Namhlanje ngithi nje ake ngikhulume ngokuthi uNkulunkulu ungivikele kanjani. Ngizosho nje ukuthi sekukaningi uJehova engisindisa ezingozini. Kusuka ebuncaneni ngingakayiboni indlela, ngingakazi ukuthi kwenzakalani empilweni. uNkulunkulu elokhu esiholile njalo, sinodadewethu iwele lami eselingishiyile nokho. Impilo ingelula, uNkulunkulu elokhu esiholile. Ngikhumbula nje umama engichazela ethi wena wazala usushonile. Ngawayibuyisa uNkulunkulu impilo yami. Ngoba ngase ngigoqiwe sengibekwe lapha kuthiwa hayi usuhambile. Later bangizwa sengithimula. Lokho ngikukhunjuzwe uNkulunkulu ngoDisemba ngase ngibuza ukuthi awungichazele ma. Kanti kwenzakalani? Wayesesho hayi angaze ngisho lento kodwa wena wazala ungasekho. Nako ngibona ingane kanje ngiyingane ngishonile ngizama ukuvuswa kodwa angivuki. Esekufakaza futhi ukuna kwabanye emndenini. Akithi akimi ngedwa. Cishe siba u4. Ngase ngibona hawu uNkulunkulu kahle wavele wangihlenga kwakumele ngabe nje angikho udadewethu uzelwe yedwa njengewele. Baningi ngathi umuntu iwele lamlenda mhlanga ngizalwa. Kodwa uNkulunkulu wangibeka mina. Siyakhula ke nodadewethu kumnandi. Ngikhumbula nje sina 9 years. Sasihlala nje sodwa isikhathi somama wayesebenza emajaldini epheka kwesinye isikhathi. Baba singahlali naye. Kunendlu sasihlala kuyo u2 room. Lo 2 room uhlukaniswe udonga. Wakhiwe ngamatshe nezintungo waphahlekwa nje. Kanti lolu dongo oluhlukanisayo phakathi nendawo seluluzi. Vele kwangekho foundation. Bese sithi ngelinye ilanga asithathe lo umbhede so-shift sesiqondanise nomnyango. Umnyango vele wawungenasicapha. Kunomntwana esihlala naye esanda kufika. Uyachama. Akakwazi ukuyicontrol amelele. So ulala phansi most of the time. But that day wavula wathi ngizolala ngapha kuleli linye ikamera esiphekela kulona. Hawu ngalobo busuku la udonga vuvu phansi. Ngendlela okwangawo kwaba ngathi kudilika umhlaba wonke ngoba kwakudonga lwamatshe epahlekiwe konke. Savuka ebusuku sathuka. Saza sengaba ngathi indlovu kithi sathi awu indlovu. Akekho wafisa ukusukuma ngoba sabona ukuthi indlovu kwathini izosipitshisa. Salala kanjalo akekho wakwathinteka kodwa. Salala kwasekuseni masivuka ekseni hawu kanti kudilika udonga. Lolu donga awukwazi ukuliqukula. Kudinga ukuthi ukhiphe itshe netshe ukuze likwazi ukuhlukana kuklinwe. Ukuba lo mntwana wayelele phansi angazi ngoba yiliphi iphalishi. Nathi kuba lwawela phekwethu angazi. Kodwa isilonde ngangoba naso somntwana ngimbona ephihliswa udonga. Angazi ingqondo yami yayiyosebenza yini. Ngendlela engiwumuntu osaba ngayo. Mina ngisaba ngisho ukubona igazi kumuntu. Ngaleso sikhathi bengisabisa kakhulu. Sengingcono manje sengimdala. Kodwa uNkulunkulu wawenza umusa wasivikela wamvikela naye umntwana. Sakhula ke kanjalo ke sihlala emfuleni siyadeba sideba ofish. Siphila ngalabo fish most of the time ngoba kwangenele vele. Ngelanga sibona nje inyoka enkulu. Thina sivalelekile la singakhona yona ihamba ngaphambi kwethu. Wonke umuntu wami emezathi inyoka sajomba phekwa yonke sonke. Kodwa uyabona ukuthi kwakuwumusa kulo yayingambamba oyedwa le yanyoka kuphele ngaye kodwa uNkulunkulu wasivikela kukho konke. Ngikhumbule nje nangelinye ilanga siyawasha emfuleni. Kunevezimandi bethu amalishaya ke awuphenduke. Manje lenyoka ke ngayithatha mina induku ngase ngiyashaya nje esikhotheni kanti izothukuthela. Ivele indize emoyeni. Umfowethu wayedla umoba wavela wayinqaka phezulu emoyeni wayishaya. Awema cishe ngafa. Uningi uNkulunkulu asenzele khona yingakho nje ngithi ngiyambonga uJehova ngayo yonke inhliziyo yami ngifisa ukulanda nje ngazo zonke izimangaliso angenzele zona empilweni. Ukuba ngiyaphila namhlanje kuwumusa kaJehova. Ngibuka mangibheke emuva ngithi oh Nkosi ukuba wawungekho ngabe ngikuphi. Angisho khona okuhle ngangikwenzile kodwa kuba uJehova wayengekho empilweni yami ngabe ngikuphi. Ngithi kumuntu osakhulayo namhlanje omusha sondela kuNkulunkulu. Sondela kuNkulunkulu. uJesu Kristu wakhonza uNkulunkulu emncane eno 8 years efuna ukwazi ngoNkulunkulu.
nami ngangilo mntwana ofisa ukwazi ngoNkulunkulu, ngizibuza imibuzo eminingi. Uhlalaphi? Wazalwa ubani? Kungani kwenzeke lokhu nalokhu? Kube nezinto ofisa ukuzi-understand, ungeke uzi-understand ngoNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu namhlanje ungenzile ngabona ukuthi no, ukhona uNkulunkulu. Le mibuzo engangiyibuza iphendulekile empilweni yami. uNkulunkulu akabonakali, uwumoya, kodwa ukhona. Akozeli, akalali, ukhona uNkulunkulu. Ngifisa ukusho nje kakhulu ukuthi uNkulunkulu ube yidwala lami nenqaba yami nomkhululi wami empilweni. Izimo zikhona left and right, kodwa wangithwala kwaze kwafika lesi sikhathi. Engifisa ukusho kakhulu ukudlulela kukho nje ukuthi uNkulunkulu kuningi angenzele khona. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga siyabhukuda futhi esizibeni nje asisikhulu lesisiziba, bese kuvele ngene inyoka. Masibona sesibona ngento nje phakathi emfuleni, kwakubonakala ngathi isele ngoba kwakuvela ikhanda kuphela. Mina-ke ngiyagijima kubheke kuyo, ngithi nalisele, ngiyamemeza, ngiyakuyona le nyoka idabula phakathi kwethu. Indayisheshe iwelele ngaphesheya. Yathi la iphuma khona, kwakuyinyoka engakanani. Ngenhlanhla kwakhona abantu ababelusile beza bazoyishaya leyo nyoka, and yayiyingozi ukuba mina ngayifica, angazi ukuthi ngabophela. Kodwa uNkulunkulu uhlale khona ekukhombisa nje ukuthi yazi wena ngabe namhlanje awukho. Ingakho ngithi namhlanje ngifisa ukulanda ngemangaliso zakhe, ngimbonge kakhulu uNkulunkulu. Kuningi engedlule kukho. Ngiyakhumbula nje sinosisi wami siphuma eplazini, kade sihlakula umoba ukuthi makuvala ikole siyosebenza mhlambe eplazini ukuze sikwazi ukuthi mhlambe school fees makuqala unyaka sikhokhele school fees, sithenga ama-uniform kwesinye isikhathi. Sabuya sikhathele, salala, kwasezovulwa ikole futhi, kanti kuzovele kushe umbhede. Ngiyakhumbula umama wayesethe nje ngeke ngisakwazi ukwakha udonga, sengifake ikhethini ukuze ngoba idonga lakuthina bulala iy'ngane, ikhethini li-safe, kanti kuzovutha. La ngavutha ikhethini, kwavele kwavutha umbhede silele kuwona, kodwa la kufikelela khona kithi, kwavele kwacima all around, washa all around, washa icathulo ngaphansi. Masivuka ekuseni, hawu, kwafohlozela nje amalahle, umbhede nje ungamalahle emasayidini. Sibuzane sobabili, hawu, ubani ocimile? Sobabili futhi siphendulane. Bekwenzeka ukuthi sasisho into eyodwa ngesikhathi esisodwa ngoba besingamawele. Sisho kanye sithi, uNkulunkulu ocimile. Safunda lapho ngokukhona kwaNkulunkulu. Vele at the age of 14 mina nosisi wami sahamba sayobhabhathiswa ebandleni likaKristu, sakhonza uNkulunkulu. Besithanda-ke ukuya enkonzweni most of the time. Ngiyakhumbula nje ngelila ngasihamba senkonzweni ekuseni. Ukude thina sahlala eMlalazi endaweni e-rural area, sikhonzela elokishini. Uyahamba nje more than almost 15 kilometers ngey'nyawo, udabula phakathi komoba. Ngelina kwaqhamuka imoto yomlungu, yama le moto sathi yasigibeza siye enkonzweni sihamba sobabili. Mayisigibeza le moto sihlala ngaphambili, ibhantamu nje ayinalo ithende, uthi uqhamuke eGoli. Ubhizi-ke manje ubrasha mina ngapha. Nami ngimsuse, ngizame nje ukuthi sikhulume ukuthi thina singabazalwane, sizama ukumphuthuma ukuthi siyayikhonzela thina, sijahe enkonzweni ukuze siyabona phela manje ukuthi nangu umlungu phela uyabhelida la. Asicela sayicela semadamini. Sithi nayi ngeke sikwazi emadamini, siyaphuthuma siyangena thina manje enkonzweni, siphuthumise enkonzweni. Ngumsa kaNkulunkulu, wangena futhi uNkulunkulu kuyena ngaphakathi, wamthambisa. Wahamba wayosibeka, kodwa sethuka. Sacishe satshontshwa-ke namhlanje. Futhi ubaba wayesemdala lo, and uma kuvela ikhathi eningi amantombazane entshontshwa, abanye betholakale khona emadamini bebulewe. Kumele khona abantu nawu-2 akafunwa kanzima kabi, kanti atshontshwe umlungu wabulalela ehlathini. Sathuka nathi sacishe saba abanye ababalwe kuleso sibalo. uNkulunkulu lokho ehamba nathi nje, siyakhonza kumnandi, kodwa indlela ilula. Ngoba indlela uma uyihamba noNkulunkulu noma kuthiwa ilula kangakanani, kodwa yena uhamba nawe. Akuholele, akuvulele iminyango ungazange ucabanga ukuthi uvule yena. Qhubeka indlela yethu, siyakhonza uNkulunkulu, kuhle kumnandi.
Siqede u-matric bethu sihambe sesikoleni. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngise-Hammarsdale ngise-college sengifundela ukuba uthisha. Omunye usisi athi ngicela ngimluke uselokishini. Ngizohamba nje kuLwesihlanu ntambama ngibuye ngilale futhi e-college. Hhayi ngihambe. Ngidabula nje endleleni eyisikhotha ngoba ngenzela i-shortcut. Bese kune-hall noma isonto elidala somewhere khona laphaya. Ngizodlula ngakulona ngiwushiyile umgwaqo omkhulu. Kanti angiboni kunabafana ababhema ibenzini la. Cishe babeya ku-10 kanje. Bavele baphumela abafana beze kimi ngqo. Hawu bangibambe bangibhudukeza abafana ngithi ngivika lo nangu umfana nangu omunye. Kanti kuzobona omunye ubaba oqhamuka le kude avela akhe induku. Weze ndiza ngejubane. Ngaphunyuka ngabaleka. Ngathi uNkulunkulu wami ngiyabonga. Ngiyabonga bengotholakala ngifile ngabafana babekwenzani ngabe ngangireshiwe angazi. uNkulunkulu wangivikela wangihlenga. Ngibabaza amandla kaNkulunkulu empilweni yami. Ngakusasa futhi ngihambe ngenye indlela ke manje sengivele lokishini ngiyoqedela lo sisi angimqedanga umeluka. Amadoda amabili. Then ngivele ngibambe ngithwale. Ngibhaquze nkosami ngimncane angikho. Ngibhaquze ngibambe indoda bese ethi omunye ahamba naye hayi mfethu dedela ingane amncenge dedela ingane mfowethu. Ngumusa kaNkulunkulu athambe lo baba. Angidedeli nakhona yalo uyacasukile akafuni ukungidedela. Hayi uyaqhubeka indlela yami noNkulunkulu engivikela nje ngibuka amandla ngaphandle kwaNkulunkulu asilutho. Ngiyaphinda ngiyasho kubantu abasha ngithi asilutho. The way abantu abasha aba-vulnerable ngayo ngoba bona basebasha bayahamba bafuna amathuba empilo. Ubungozi bukhona yonke indawo. Hayi ngiqhubeke-ke futhi-ke manje ngisese-college futhi. Ngimeme umngane wami usuke ezakheni-ke manje. Hayi asabe sokhonza eMaritzburg. Khona abazalwane sikhonza nabo. Sifuna ukuthi sibavakashele bese sikhonza kanye nabo. Siyahamba-ke ngesonto. Sahamba futhi khona lapha eMajaldini. Nansi indoda iqhamuka futhi. Asinaki nje ngqiye indoda ishiwe ngibamba futhi. Hayi ngibamba indoda manje ngicala ukuthi eyifanele ngikuze ngiphunyuke kuyona ngivele ngidedele isikhwama. Ngivele ngidedele isikhwama sami engisiphethe. Indoda ayibhilidi indoda ayisafuna nesikhwama ifuna mina manje. Ncenge lo sisi athi hayi uyekela ingane phela nimnike isikhwama sakhe. Hayi agcine nalo ndoda icasukile-ke futhi nayo inginike isikhwama ayifuni nayo futhi kanti kwenzakalani. Nangusathane engihlasela. Kodwa uNkulunkulu lokho ethi cha wena ungowami. Engivikela nje. Ngelinye ilanga sengiqedile-ke manje i-college sesiyasebenza. Sengithi kumngane wami ayi mngane asabe so-register e-UNISA siqhubeke nezifundo zethu. Hayi angiphelezela umngane sabe nayo iyo-register futhi. Sesiyabuya-ke manje sethi mina i-out ngingenela kune-passage funa ulungisa nje ingubo yami khonto engingayizwa kahle. Bese ngingena ephasejini. Kunebhizinisana amabhizinisi amancane okupheka khona lapha phakathi. Ngifike ngime nje ngisathi ngehlisa nje ingubo yami ngiyayilungisa kahle. Vele kuzindoda kanti angiboni la kune-bedla guard. Nama-steps anyukela phezulu kunama-upper rooms akhona akhiyiwe. Ivele ifike le ndoda ayivele ikhiye. Thaqa. Ngithi ngiyaphi phezulu hawe ma kunama-room. Ivele ihambe. Ngishiye kanjalo. Ngomusa kaNkulunkulu. Nangu umngane wami. Ayilandele indoda ayongena edolobheni ivele ishiye wasithe ebihlezi kuyona sifice kuyo ngaphandle. Ishiye isitulo leso iyongena ngaphakathi edolobheni. Ayilandele abantu lokhu bengibuka la ngaphakathi. Bafike bathi inhlanje abanye bayatshanta namhlanje inyamazana sitholakele. Bafike bangibuka ubone ukuthi hey bafisa ukukhuluma. Abazi bazothini. Sengithwela ngaphakathi kanti kwenzakalani asekho nofuna ukuthi awusawubona ngami. Abangibuye nje ukungibingelela manje bathukile ukuthi awunkosami leyangane nomuntu. Abasho ukuthi awubona mntanami. Hamba umngane amabuye nendoda late. Ifike ngivulele ngokukhulu ukucasuka. Ngisho ukuthi sorry nokuthi bengidlala mhlambe cha.
athi umngane wami, yeyi wemngane, bingeke ikuvulele le ndoda, ngiyaqinisekisa ibingeke ize ikuvulele ngendlela engiyincenge ngayo ukuthi izokuvulela. Ngasinda kanjalo. Ngisho njalo ngithi ngomsa kaNkulunkulu, uNkulunkulu ungenzele umusa omningi kabi. Ngifisa ukusho kulokhu bantu abasha ukuthi ngaphandle kwaNkulunkulu asilutho. uNkulunkulu udinga simkhonze ebusheni bethu. Kunequlu engilithanda ngendlela esimanga lithi yeke ubuhle bokumkhonza uNkulunkulu ebusheni bami, la ubudala bungakangehleli. Nami ngisho njalo kubantu abasha, ake sibuyele kuNkulunkulu. Lesikhathi asisekho vele, noJesu Kristu sezobuya emhlabeni, nokufa kukhona. Si-vulnerable ngendlela esimanga siyabantu abasha, ngoba sisahamba sifuna amathuba. Sifisa noNkulunkulu asivulele indlela zethu, asikhanyisele. Uyena ozokhanyisa. Uma ungumntwana wakhe uyakukhanyisela uNkulunkulu. Akukhathalekile ukuthi unama-degrees noma unama-degrees. Uyasazi ukusifanele, ukusinika. uNkulunkulu uhlale khona, kozela kalali. Ngifisa ukufunda nawo amahubo 34 verse 11 lalithi, zanini bantwana, ningilalele, ngiza kunifundisa umesaba uJehova. Isifiso sami sikhulu kakhulu ukuthi ivangeli maliqale phansi, lishunyayele, libuyele ngisho ezikoleni. Kuqalwe phansi abantwana bafundiswe ngoNkulunkulu, bafundiswe ukumesaba uNkulunkulu ngaphezulu kwabazali babo, ngoba uNkulunkulu uyena ophethe impilo zethu. Ngiye ngithi ngisafundisa eklasini ngithi ngizophuma la, kodwa uNkulunkulu unibhekile. Bangashiya lelo ngathi uyabona ngiphuma nje uJehova uyanibuka. Ngangibuya kuthe cwaka eklasini, ngoba mina mangithi mina ngiyaphuma ngingabashiyanga noNkulunkulu, ngiyothi ngibuya mina kanti ngoza ngomsindo ndiza phezulu, ngijombe emadeskini, ngothi mangithama kuthiwa nawu miss, ngase ngibafundisa ngathi no, nina nisaba mina, ukhona omele nimesabe uNkulunkulu. Hayi mangiphuma vele bathi nya, kube khona labo kodwa nje babazi ukuthi ngithi mase ngithe nje uNkulunkulu unibhekile babe mesaba. So uNkulunkulu kuhle sibafundise besakhula bebancane abantwana. Bese ngithanda futhi ngifunde le yancwadi Izaga 1 verse 7 lalithi umesaba uJehova kungiqala ukuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokulayo. Lize libize babizwe ngeziwula. Uma ungafuni ukulaywa ubizwa ngesiwula. Leli iBhayibheli uqobo. Uyabathanda uNkulunkulu abantwana abamlalelayo and uyabavikela, uyabagcina. uNkulunkulu uyamgcina umuntu omusha azaphumelele. Yazi mangithi azaphumelele. Zithi zinzima izinto amasango engavuleki. Kunemimango kodwa uNkulunkulu akuvulela amasango. Uthi uhamba bese evulile la uyakhona. Zivele ibelula nezinto zakho. Bese lithi lapha kuIsaiah ivesi Isaiah chapter 40 bese lithi verse 13, izinsizwa ziyaphela amandla, zikhathale, nabasha bayawa nokuwa, kepha abamethemba uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Sithi noma ifika izinto zinzima empilweni usakhula, mawumethemba uJehova uthola amandla amasha. Bahamba abazali usale ekhaya, mawumethemba uJehova uthola amandla amasha. Ziyajika izimo. Ngiyakhumbula omunye wayekhuluma ku-TV ethi yazi ngalahlekelwa ngisho abazali ngasala ngingedwa, kwadinga ukuthi ngikhulise abantu basekhaya, kodwa namhlanje ngifundile ngiyasebenza ngoba ngavele nganamathela kuNkulunkulu. Bafike bakukhulise nabazalwane ebandleni, abanye bakugone bakwenza umntanabo. uNkulunkulu usuke providile ukuthi lo ayangizomnikeza usibanibani amkhulise. Uthola usizo nje left and right. Mawumntwana kaNkulunkulu, ngimema abantu abasha. Ungasho ukuthi hayi namhlanje hayi mina
ngelinye ilanga. Kungenzeka lingafiki lelo langa. Kungenzeka lingafiki lelo langa. Kube usuku lakho lokugcina. Wena usathi hayi mina ngiyakumema umuntu omusha. Woza kuNkulunkulu. Uyakugcina uze uphumelele. Ukwenzile. Akuvikele. Kunendlela oyihamba ungayiboni ebumnyameni. Thina sesebumnyameni sibona ukubonwa amehlo. Kodwa uNkulunkulu ubona izinto eziningi ngisho nemicabango yabantu. Uyakwazi futhi ukuyiguqula ishintshe. Yenze intando yakhe. Enzela wena nje kuphela. Avule iminyango evaliwe ngoba enzela wena. Asibuyele kuNkulunkulu. Ngaphandle kwakhe asilutho. Kodwa uNkulunkulu kuya kuyena singena ngoJesu Kristu. Ukuza kuJesu Kristu kudinga sizinikele. Ngeke ngibatshela abantu abasha ngithi mawusukhulile phela hamba uyobhabhadiswa. Mvume uJesu Kristu naye wahamba wayobhabhadiswa ngoba wathi lokho kulungile. Kuyinto efanelekile ukuthi yenziwe. Ungene esibayeni sikaNkulunkulu, ungene embusweni kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu abe nawe each and every day. Ngaphandle kwaNkulunkulu asilutho. Ngathi uNkulunkulu akasisiza sivule ingqondo zethu, sivule amehlo ethu, silalelisise bese sivule inhliziyo, sivuke siyomfuna uNkulunkulu lapha ngakhona, simfune sengatholwa ukuze abe nathi until the last day. Sizuze leso sethembiso sokuphila phakade. Engathi Inkosi ngaba nani. Inibusise. Amen.